Gogo nogobile salukazi sempondo vuma vuma ndoda yavume esizweni sandla sombethe izulu nomhlaba kunzabe kuze uhlabe ngeke ahlabe ehlaba ngophondo phansi buye nodaka dokotela umshayi wezitha mshayi wabashayi mile madoda endaweni yasedolofiyeni mile endaweni yase-Eastern Cape eQonce kude kufuphi Hedimbaza opposite uMasingada dokotela wesintu gqirha lesintu gqirha lomphakathi. Hayi, banye bayakhala, abanye bayabuzana, umfana utheni lo madoda ugila imikhuba, umfana uvelaphi lo lamandla lo mfana wathathaphi? Andikho lapho madoda, andikho lapho madoda, kodwa lami nithi mina ngabhekwa indoda yamadoda, ngabhekwa sisigadla senyama savela emazindaba zabantu siyakhulumisa phansi endaweni kwamhlobo uyalingana. Ah, uzongithesta woza, kodwa ngikho lapho, angilwi mina, ngithandela into ezimnandi. Okay, apho ndikhona namhlanje kubabukeli nabamameli jikelele kwilizwe, namhlanje ngiphethe isikhwama, kodwa lesi sikhwama asosikhwama somndeni, sikhona esomndeni, ya, sikhona esomndeni isikhwama, kodwa lesi isikhwama sesika individual. Yawu nkosi, awu ey, yakhumusha le ndoda manje, ya, sesika individual lesi, individual, personal person yes. Oh madoda, ya, kuyagangwa ke la kugila imikhuba ngempela madoda. Nayi isikhwama, lesi sikhwama uyasigaxa njengoba undibona ndisigaxile, uyasigaxa, sigila imikhuba lesi sikhwama, kodwa sikukhuluma ukuthi kunani esikhwameni, kodwa isikhwama sivulwa masendikunikeza. Kodwa lento lena yesi sikhwama ngizoyiphusha ngoJanuary. January sikhwama siyaphuma, January sikhwama siyaphuma, ungasithili, hey, ungasithili lesi uyomadoda, ungasithili wena, gqoka isikhwama ubheke isikhwama sikugelela imikhuba. Angithi sifuna imikhuba, angithi sifuna imali, angithi sifuna into ezenzekayo. Manje mase zisenzeka izinto, wena ungenaphi ukuthi kufakweni esikhwameni, ungenaphi ukuthi yini lisesikhwameni, lento ifuna yenzeke manje. Ungasitshili isikhwama, ungasifuni isikhwama, kodwa thatha isikhwama, isikhwama sikugqilazele, isikhwama sikwenzele into oyifunayo. Kodwa okuningi sikuxoxa esigodlweni, masusithi isikhwama uyasidinga, isikhwama siyafumaneka January, January, January isikhala siyafumaneka, usigaxe ugileke imikhuba ngisho emsebenzini madoda, uvele usigwaxe isikhwama sakho, uzowunakala umhlaba, awuqhaqhazela ababukeli, sho mina shayi wabashayi, sho mina. Okay, andikho ke lapho, ndinqwenelela abantu uChristmas omuhle, abantu baziphathe kakuhle, abashayelayo ezindleleni bashayele kakuhle, nabayayo, awu nkosi yami, baye kakuhle, bangayi ngamandla ngoba basezawushayela. Arrive alive, abantu mabaphephe kumhlaba wonke jikelele, siyanithanda, nami ndiyanithanda. Ndithi ke mna ke hashtag ayikho inkomo yobuthongo, ungahlali mfundini, ungahlali emva kwamva ziwaze ziwagweba. Bye bye, siyabonga.